Ziyakhala manje. Lalela, into ezokusiza iyodwa ukuthi usubscribe, ulike, ucomment, ushare. Please. Thatha, thatha amafoni man, ngikubamba inkunzi sana. Yawena ngikubamba inkunzi, letha amafoni sana. Yabonayo manje angisabi. Ngizifunela amafoni, angifuni bantu uzongikhipha izigazi. Hawu. Iphi ifoni right? Nginayo ifoni right. Ngizoba nayo nini? Uma sengisebenza. Manje uzisebenze nini? Hawu. Uma senginefoni right. Sekukuwena-ke ukuthi uyayifuna le foni noma uyifuna. Yona mfana. Manje ufuna ukubamba mina inkunzi wena? Angani ngithe uzoba nefoni right mase usebenza nje. Ya, kodwa bengaspecify uhlobo lomsebenzi. Sukum, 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 sukum. Sek, letha la ifoni. This, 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 this. Hayi ke. Sesisebenzile ke thina. Senginefoni right. Hayi lo. Awuseyibonus. Shuthi ke inkunzi usongibamba ngelinye ilanga.